Ngirong mina guys, angikho wrong, ngifuna ukuyenza le video ngisheshe. ngoFebruary 2025 ukhona ubhuti bengasebenzi la ngasekhaya. Mengasebenzi uma wakhe futhi bazoyibona kubo le video anginamsebenzi. Uma wakhe benamadodakazi akhe bebepheka bethatha amabhodi bewawashe. Umama athula ukudla kufaka ko Tupperware bekuvalele ekamereni ukuze umfana mebuya ngakuthola ukudla ebuya ukuyofesa. Umfana mebuya ukuyofesa adlule ahambe kumakhelwane ngoba ukudla kusekho phela amabhodi aclean. Ayihambe kumakhelwane afika asho aqamba manga makhelwane athini athi ena kubo usekuvaliwe ufike late kubo sekuvaliwe manje uyanqona ukubaphazamisa ucela ukuthi emphakele. Vele ke omakhelwane bangalana abafani nomakhelwane basemadolobheni. La uyaphakelwa nje mase usufikile. Ayaphakelwa nangempela. Umama lo makhelwane ekseni avuke axoxe nomama ukuthi hawu izola sinosibani engathi ngawuthola umsebenzi. Hawu ube lapha athi hey hayi simphakelile uthe uyanqona ukuniphazamisa endlini enkulu ngoba ukudla akusekho. Ulokhuzana njalo unqona ukuniphazamisa manje ulambile ufuna ukudla. Ucela bemphakela ukudla bamphakela ngentotoni. Umama lo wakhanda forever esontweni uthandaza acishe ukumginqiza phansi uJehova eze la emhlabeni. Uthi kulo mama umama lo umakhelwane udlala ngawe makhelwane ukudla bekukhona nje lokho ukuthi izinto eziningi akazidli uyakhetha ntontoni. Shuthi umama lo abeke ingane yakhe ukuthi lengane le iyakhetha ukudla makuphekiwe. Umakhelwane enze njani abona umfana ukuthi hawu umfana akekho uhambule ungathi ungasebenzi ubukhetha ukudla ozokudla ngeke asamphakela. Ngihlanganeke nomfana February njalo ngihlangane nomfana mina esitobhini siyagibela. Hayi umfana siyayixoxela nje hayi umfana ngixoxela bese yabo nje ufuna unenkinga yokusebiziwe eMpumalanga kanayo imali yokuya khona. Ukhona umfana ozofikela kuyena base inkinga ukuthi kumele athole imali yokugibela ahamba aye khona eMpumalanga and akanayo imali and kubo bathe abanayo imali bazomsiza ngayo intontoni. Yayibona lonto le. Nalapho ngihlangana naye uphethe envelope uyafesa uyawufuna lo msebenzi. Ngipromothela omunye usisi mina. Mangipromothela omunye usisi ngithathe imali ngimnikeze. Ngithi mina akahambe imali i-return yokuya eMpumalanga abuye. Imali yami yonke yokupromotha nginikeze yena. Kwa mina angishoda nge-roll on ngangigcobe ishower to shower mina ngumuntu wegangi yake bangazi ke. Hayi ubhuti ke namhlanje ke useyangisendela imessage kusho ukuthi ade zama ukuthola inamba yami ngala ngasekhaya like mhlawumbe bawu2 abantu abanenamba zami. Akayithola inamba yami uyangitshela ubhuti ukuthi ade ecinga inamba yami and abantu abaziyo bangala ngasekhaya babhalela bathi abanazi inamba zami. Ngiyamtshela kubhuti ngithi mina mase usubuyile kuyangitshela sewutholile umsebenzi totoni ngithi mina mase usukhona ukubofika uzongibona bengiyamjabulela ubhuti. Wathi ubhuti nje akacabanga ukubuya. Lento yami ikuphike ila ekuthenini njengamanje kuyathandazwa wakhanda forever banye basesontweni bama wakhe bayathandaza ukuthi ena Nkosi ngenelela imntana wakho ingane ingenele idemoni shuthi sihambile yayothola umsebenzi ayisafuna ukubuya ekhaya isamondla unina ntontoni bayathandaza bafuna ukudiliza uJehova phezulu. Akasho lo mama lo kulabo wakhanda ukuthi lalelani njengoba ingane yami sibalekile ingasafuna ukubuya ekhaya. Ingoba kwamina ngangayiphethe kahle. Cha sekubuke ngathi iside lengane wrong and abantu bangaphandle bayayijudge ingane ukuthi ena hawu lengane ntonto ilana ke into yami. Musani ukujudge inqumo zabantu ningazi ukuthi umuntu uphethwe kanjani kulo ndawo. Noma ngabe kuthi ubona umuntu uhleli phansi kwebridge lapha eDurban Station. Uhleli phansi kwebridge uyiphara kodwa kuba kunestairs. Ungalokho uthi ena hawu lengane iyaganga ntontoni ngoba kwa wena mangase kuthiwa uyahamba uyohlaliswa khona lapha wena njengoba nje unekhanda egxabhayo shuthi wena ungababulela bonke ngenduku. So umuntu mayithathezeni ukuthi bamphethe kanjani umona usumjaja umuntu usuke wena usungcolile ngoba kwa wena ngeke uzuyimele le treatment le abamnika yona kubo ingoba wena kini wenze njani uhleli kahle ubutepu. Lo mfana ngithe mina kuyena ke hayi kulungile kumfana wafuna account number yami ngizoyisenda la ngizoyibhala la message ngizibilo WhatsApp wakho ngizontshengisa ufuna uWhatsApp wami intotoni ngashaya ngathi mina ke imali angidingi ngithi mina asikho idingo sokukhokha imali lapho ngibroke ngithi asikho isidingo sokukhokha imali uthi hayi ke uya insister kumfana isingisi ke sisho njalo ukuthi ke ufuna noma ungifakela ke nje imali yedlink ngithi mina ke kulungile ke imali yedlink ke izothi qhombi eCapitec Maseliseni ngibone edolobheni ningalokho ningibuza imali ngiyithethe nginike umfana ngayisizela yena ngoFebruary.